Nginibingelele nginamukele babukeli kwindawo ngendawo kumakhanga amakhala lapho nibukele khona amadoda awusuka namhlanje ke ubuyile umfo waguduza stimela samalahla umfo waphutha ziphasela awusuka amadoda ubuyile umfo waguduza bafowethu umtshalo lona umtshalo ongenamuntu ukhiqa iqhaqa ngena kimi ngene kwenje ngamajilo kusumthangala wayigwiliza semlazi ngiphethe inkunzi malanga ke namhlanje bafowethu njengoba nginithembisile nje ukuthi sobe siphethe inkunzi esemkantshu ubovu umnqindambazo impela ngiphethe Mgube lapha madoda umgube wesizwe uAlu umfo kaMgube umfo kaMndukuzempi umzukulu kaMkhulu uBhekameva phansi le kwamaphumulo madoda cha ngithi nje ake iqalo yimi ukuyethula lensizwe ngaphambi kokuthi izithule nami ngifuna ukuziveza ukuthi umgube ngiyamazi bo hayibo ngeke phela ngize ngizwe ngayo ukuthi umgube ubani kade sazi umfo kaNdukuzempi umzukulu kaBhekameva ngiyazi ukuthi ngithi kuwe umfo kaNdukuzempi akuyona into engingayisho masestradini kodwa senzela umbuko esekhaya ukuthi azi ukuthi sikhuluma nobani anginalo ilungelo lokubiza umkhulu uBhekameva kanje kodwa ke ngoba siyasebenza ngicela unginikele lo lungelo ngicela ukukunikeza ithuba nje Mgube ubingelele ngiyabingelela kini nonke bafowethu emakhaya kuphi nakuphi la nibukele khona lolu hlelo ngithi salute suka madoda hey siphethe inkunzi endala ke engasazikhulumeli ngomlomo ekhulunyelwa iminyaka nayo yonke imikhiqizo eseyenzile endimeni kaMaskandi njengoba ngithi imkantshu ubovu nje uyazi ukuthi noma ngathiwa ungenapi mawuthi uyabheka nje la kuthiwa khona Mgube kusuke kuzavela yona lensizwa leya kwaMgube engingaze ngizofuna ke isitshene ukuthi ngempela Mgube bancindisana nasiphi isibongo ngoba mhlambe Mgube banako ukusondelana nabantu bakamtshali mhlambe wakithi nje Mgube ngoba Mgube babaningi kakhulu kodwa siyazi ukuthi makuthiwa Mgube hayi Mgube nje siyamazi noma bekhona abanye kodwa ubamela bakwaMgube ubamele mfowethu hayi asincindisana nabakamtshali sake sancindisana nje ngengoma kudala hayi cha ngokwesibongo hayi takela ncindi sake sancindisana khona ngengoma kudala nabakamtshali kodwa hayi ngengoma cha ameni ngesibongo cha asikaze sincindisana nendlela uqhokene lodwa nancindisana impela futhi nancindisana kahle noma ke nje ke kubuye kushaya isikhathi sokugqabuka kwegoda kodwa ke lokho asizile kuko kakhulu namhlanje sifisa ukubuka ke la Mgube njengondoda esimkantshu ubovu awusuka madoda baba kaMbeke ngifuna ukubheka la njengeqhawe selidala ufuna siqhathanise midi iminyaka ukhona endimeni kaMaskandi futhi unalento yokungadluli umgube bafethu kufanele ngabe baningi ontanga yakhe abasakhona khona ontanga yakhe abasakhona emculweni njengamanje kodwa kuyabehlula ukuqhubeka noshukela ngifuna ukuthi yini le oyenzayo ukuthi umgube lokho ekhona nje ngoba iyafika igenge entsha nestyle esisha kodwa umgube akagqibeki cha angiqale ngikuphikise la ekuthenini ontanga yethu kuyabehlula ukuqhubeka noshukela ngoba basekhona njengoba besekhona nje kusho ukuthi lo shukela basawusebenzisa kuseyiwona ngoba ukube kuyabehlula ukuqhubeka noshukela ngabe phela kushuthi asisakhulumi ngokuthi basekhona ngabe sikhuluma ngokuthi kunomgube yedwa uyabona mhlambe ke ukuphendula umbuzo wakho ngingathi mina ngomgube ngiyemdala nginjalo njengoba usoshilo kodwa ke emqondweni wami akuphumeli ukuthi abantu ezweni bayashintsha njengoba ngafika ngale yaminyaka yo 2002 emculweni kaMaskandi ngisahamba nocela zemnike umfo kaMtshali kwaya saphuma leso staff sabantu esasithenga umculo ngaleso sikhathi ngoba umculo uthengwa ngegaba yabo mhlambe ke abanye abantu abakunaki lokho mina izinto enginakayo ke lezo umculo uthengwa ngegaba and ngicabanga ukuthi igaba zakhona kufanele nje uyiqaphele mhlambe nje emva kweminyaka emihlanu like njengo president njengoba njalo emva kweminyaka emihlanu kufanele kuvoto basuke benzela ukuthi mangicabanga mina basuke benzela ukuthi sekuna abanye abantu asebe edekile kubantu ade bevele bekhona kwaphinda futhi kwaphuma abanye mhlambe ngenxa ukuthi sebekhulile babadala kwashintsha isikhathi ngicabanga ukuthi abantu ababethenga umculo wami ngalesa sikhathi so 2002 mhlambe zathi ikhathi mazithi 2005 kwafanele ukuthi kube khona
ispice engisenzayo ulungiselela imbewu entsha ngilungiselela imbewu entsha eyayisikhulile ngaleso sikhathi eyayisiqala ukunderstand ukuthi umculo kaMaskandi yini sekukhona futhi abanye asebephumile mhlambe bathatha impesheni bayohlala emakhaya or mhlambe baba business izinto benza ukuthi mhlambe bengabe besabanasi isikhathi sokulalela umculo kaMaskandi so ilokho ngayibamba lapho ke nje njalo emva kweminyaka emihlanu ngiyazi ukuthi kunestaff esisha sabantu esedekayo ekuthenini sesiyakwazi ukulalela umculo wethu mhlambe ngendlela ehlukile kunalaba esilokho sihamba nabo nje kodwa futhi okubalekile ukuthi singabakhohlwa ukuthi kukhona esihamba nabo noma kukhona abanye abasha abafikayo ekutheni bezolalela umculo wethu kodwa kufanele futhi bese sihluka kakhulu kulento esiyiyona ngoba kukhona kuyilokho sihambe nabo engizaze ngicine ngithi mina umgube wangijikela manje yebo ilokho kufanele siqaphele kodwa futhi kubalekile ukuthi sazi ukuthi abantu bahlezi belokhu beshintsha njengoba belokhu beshintsha abantu kushintsha nezitayela zempilo so kufuna siyilandele leyo nto leyo mina ngicabanga ukuthi into engigcine isikhathi eside emculweni kaMaskandi ileyo ngoba ngiyazi ukuthi abantu babeshintsha nezitayela zempilo ziyashintsha nenhlamvu zokukhuluma amagama esiwaphindile esiwaphimisela ngayo ziyashintsha khabaribe baba no Mgube ngifuna ukuthi sithi sihamba nayo kanje angikhumbuze umbukeli lapha ekhaya ukuthi angakhohlwa ukusubscribe lapha ku channel yethu iMaskandi Talk Show ukuze nangokuzayo masiphinda ngoba ukuhlala nabantu abafana noMgube ngaze kuthiwa uchemile ngoba angabonakala kule viki hayi sithi goqa ingeke madoda khona inkulumo engasalanga la kade sixoxa esalile kade sixoxa noMgube la aphinda bonakale sebuya so ke kubalekile ukuthi umuntu asubscribe ngifuna ukubuka ke la Mgube ukuthi njengoba nje ukufakazela lenkulumo yakho ufakazela impela wena ngenkulumo yakho mawuthi ukubuka izikhathi uMgube ke since elokhe khona bekukhona ogcwensa olanga obhekumuzi ngalesa sikhathi omgqumeni uMgube wayekhona ngizothi kwakuyi top 5 noma 4 angazi kodwa nje leso siqaxe ngisibalayo uMgube beyingxenye yaso okuyinto enzima ke ngoba akuqali namhlanje ukuthi oMaskandi babe baningi kangaka dala inkunzi zazivele zihlale zidishwa kanti namanje uMgube ngisho ngamsusa mhlambe ke ku top 5 kodwa ngeke uweqa top 10 ngeke umsuse yabo njoba nje ngiyilanda ngifuna ukuya lapha ekuthenini uMgube wekhona kulesa sixaxa namanje ukhona kufakazela ke lenkulumo oqeda kuyisho so beziqishana vele konke lapha komgqumeni kwakwenzima kakhulu kwakushube kakhulu futhi yabona ngaleza ikhathi hayi kwakushube kakhulu mhlambe ngize ngithi mina mhlambe kungcono manje ngoba lento esasiyiphila ngalesa sikhathi vele manje ayisekho ekhona sekuyifake sekuyifake futhi nawe nje mawungayibhenga kahle ungabona na ukuthi akusayona le yana athina sasiyiphila ngalesa sikhathi sekukhona ukuthi kukhona ukuthi kufanele ukuthi kwenzeke ukuze kwenzeke okuthile kuthina kwakungenzeki kanjalo yabo kuthina sasibhaqulana nje ngoba sibhaqulana ngengoma ngempela kungena inhloso ukuthi senzele ukuthi mhlambe siyayimaketha or usenzani uyabo kodwa ke kwakwenzeka ukuthi mhlambe sigcine ke sesimaketheka kodwa thina kahle ngaleza ikhathi zethu sasidilisana nje ingane ngempela zazikhala ngoba zikhala kodwa futhi hayi ngoba kuxatshene cha ngoba nje sikhiphana nje ingane ngengoma ngoba nalapho ngiyafisa ukuyibuka ukuthi ubuchulo obungakanani lobo enabo ukwenza isiqiniseko sokuthi ngempela kube khona inhlava obonayo ukuthi bengeke mina bengengikhona kodwa still niyakwazi ukuthi nakuba kodwa lokhu nje nithe chu niqhubeke ngoba uma ngingathiwa kuya ngendlela ekube yiyo babile bathatha abantu abangasurvivor kweminye yemtalabho ekibe khona ukuvela ubone ukuthi hey yabona ke la ayigibela phezulu kwanongoma impela umuntu akancengwa la yabona ukukhuluma iqiniso lento umtalabho akuyona into engenziwa noma ubani ongayi understand ingakho ngithi ayisekho manje ngoba manje abaculi abakhona sebeyisebenzisa ngokuthi bafuna ukubenefita ngayo uyabo so umuntu useyafika ukuzenza ngathi uxabene nomuntu
ukuze mhlambe engomeni yakhe kube nomtalabho khani ezonakwa ebesemphendula mhlambe ke ebese kuqala kuba nabantu abaningi mhlawumbe abaphe iattention ukuthi ayisekukhona nobani yazi nje obani abazwene nobani kodwa kahle kahle le nto kwakungeyona into yokungezwani le nto kwakuyinto yokuqhoshelana nje ngengoma nezinsizwa ningcwekisana yabonakala kuyinto engathi isisebenza kakhulu kakhulukazi nje kubantu abafana mhlambe nomtshengiseni nomgqumeni nami noThokozani noBhekumuzi ithina abantu futhi bekuyini nje okwagcina sekubukeka ngazuthi sikhona ngoba kubuye kube nalento mhlambe emculweni wethu kodwa okungeyona thina into esayenza ngokuyihlosa ukuthi senze ukuthi ukuze amagama ethu ezohlala esebenza ngoba noma kungaphela 5 years noma 10 years kungena umculi kaMaskandi okuthiwa ngibhekene naye ngezinto zamehlo igama lami ngeke liza liphela ngoba ngiyazi ukuthi hit ikhandwa kanjani so inkinga enkulu ke manje ekhona abaculi bamanje sebekhohlwa ihit ukuthi ikhandwa kanjani beyihluphe ngomtalabho ukuthi ngiyofika ngithini kubani ingoma ebesisala ngemuva kanti mhlambe okungenani ke kufanele lezi zinto zihambisane mina nje ngazi kahle kamhlophe ukuthi makungathiwa akube nomculi engizotalabhana naye 5 years sitalabhana nje ngeke sifike kahle hle ku 5 years ukude kakhulu 5 years yabo ngoba umculi mengithinta ngasemntalabheni angithindwa lapho ngoba le nto ngayenza nabantu ababengathindwa nabo so nje ngaqeqeshwa kakhulu mina emntalabheni and ngenza sure ukuthi laba abantu engangitalabhana nabo ababengathindwa akekho noyedwa futhi nami wangithinta kimi so angicabanga ukuthi ukhona umculo ongathiwa kulaba bakhona engakwazi ukungithinta mangathiwa asitalabhana nje for 5 years udede nje uyabo beme nje abanye bebukele thina yabo angiboni so akuyona ke into engikholelwa kuyo kakhulu leyana ngoba ngikholelwa ekutheni into leyana okufanele izenzakalele akuyona into ofanele yenziwe ngezathu ngoba mangabe nizoyenza ngezathu mawenza into ngezathu kuyenzeka ukuthi uyayenza ingenzeki eceleni kwalento efanele iphuma eceleni kwalento obuyi-expectile ugcineke mhlambe usuze wayenza ngenhliziyo kanti usuzongayenza ngempela ke kahle masuyenza ngenhliziyo ngoba manje wena usuphushela ukuthi kufanele yenze lento namanje lento ayiyenzi kushuthi manje uzogcina sokhohlwa na ingoma uzogcina sokhohlwa ingoma uzogcina futhi usukhuluma amagama mhlawumbe uthothi ngempela aseyahlambalaza wena asekwenza umuntu ongathi awuphelele kahle emqondweni noma mhlawumbe umuntu nje ongasabacabangela abanye abantu oseyicabangela yena yedwa ukuthi nje mangitalabhile yabo kanti thina le nto sasiyenza ngesisoka noma sasingakufihli ukuthi emagameni esiwaphimisayo mangisho kanje kuyazwakala ukuthi ngibhekise kubani kodwa amagama anenhlamba engasebenzi abaculi bamanje mabethi bayatalabha sebesebenzisa inhlamba yabo yazi yaqinisa impela insizwe nabo ukukhumbuza mbukeli lapha ekhaya ngihleli la nomzukulu kaBhekameva ngihleli noMgube lapha madoda umfoka Ndukuzempi kushuthi ke mina kuBhekameva angazi ngingaba isisukulwane ngoba ngicabanga ukuthi ngokweminyaka onayo mase ngiphinde ngibuka noMbeke ngicabanga ukuthi uMgube angangizala nakuba nginabo kobhuti abangangomgube nami kodwa nje mangibuka usayizi sekukhulekile mase ngingazali nje bengaka kukhulekile Mgube ukuthi nje angazi ukuthi nisebenzisane ukuloku hayi lutho ke sisebenzisa amanzi nje futhi nanga phambi kwami ngilo ngishona nje ke ngisebenzisa nje amanzi mfowethu ngivuka nje kuseni ngigeze ngawo ngiwashe impahla zami maningi amanzi Mgube akhona namanye anja hayi cha lawo phela amanzi ahlukile kulawo mina ngisebenzisa lawo amhlophe impela lawo kodwa phela sokwaba khona noqhekeke mhlawumbe umuntu engadidela uthi mhlawumbe nawe uyangenelela cha hayi ngisebenzisa nje amanzi ukudla lokhu okhuluma ngakho kudla kwenzizwa cha angikuxwayile nakho kodwa ngithi okubalekile phela mfowethu ukuthi
usazi isikalo sakho ukuthi udla kangakanani ungadlele emoneni ngoba ayikho into engakugulisa mangabe usuyidlele emoneni nawo amanzi lawe ngikhuluma ngawo ungagcina ngempela usuphenduka ixoxo usumathaqazana njengexoxo mangabe uzowasebenzisa ngalendlela okungafanele wasebenzise ngayo yonke into ine limit uyabona so ngichaza ukuthi ngisebenzisa amanzi kodwa ke insizwa esebenzisa amanzi ambonjwana angexwayele ngiyahlala nazo sibe ndawonye futhi makufika mhlawumbe into ethi angideshe nami ngideshe uyavusa sinendlela ngihleli nensizwa kodwa engigade kakhulu ukuthi angideshi kuze kudlule la kufanele la kungafanele ukuthi kudlule khona ngoba angifuni ukuthi njengoba sikhuluma nje kanje bese kuba khona amagama engizothi ayiphumela angazi namaphuma kanjani uvuke kusasa sekufanele uxolise yebo Mgube ngifuna ukubheka la angiqondile ukuthi sigcile emtalabheni kodwa ke besidlula nje ngoba phela umkantshubovu nanokuthi imtalabho uyazi yonke eyaqala neyamanje so ngifuna ukubuka la ukuthi ngempela njengoba usho nje uthi egengeni ekhona awumboni umuntu ongamaphambi kwakho mangathiwa ninikwe isikhathi ngicheka ke ukuthi kulezi yansizwe zaqala ikhona yini mayikhona eyiphi owake wathi mawuvikisana nayo wezwa noma mhlambe ningazange enye nibhekane ngamagabelo kodwa mhlambe wawuzwa njengendlela ukuthi ayi lensizwe leza insizwa zaqala ke okwazi kwakwesinda ngoba zazi ikhona emntalabhweni zikhona futhi nasengomeni kakhulu so uma ngabe uzobhekana nazo kwakufunda ubheke izinto ezimbili ubheka ukuthi izokuchopha ngengoma ngoba vele ingoma iobvious iqinile uyabo umntalabho kunje mawuhamba nengoma eqinile umntalabho ngisho ungadalabha kancane kube ngathi udalabhe kakhulu ngoba sokupostwa ingoma uyabona iveli namandla wayo iveli ingoma inamandla wayona so uthola ukuthi yabona umuntu ukuze simuzwe kushuthi induku zakho uzizwe ukuthi ikhala egazini zomntalapho yabo izinto asuke ezishilo kuloyo ngoma akutalapha kiyo enamandla ozozizwa mhlambe seyishuwa abantu mabe ijabulele nje njengoba nje sike sithi sizwe umuntu ethi nje khapha ripe papa exactly ubona yabo uthothi mhlambe usayidlela nje useplugini usezizwe ejabule yabo ibise efikelwa nje lento naye engazi ukuthi umfikela kanjani kodwa ethole seyishilo esethi kaparipe papa kodwa mangabe ngizovele ngiqhamuke nje mina nengoma nje esawa kodwa ngizothi kaparipe papa kiyo ngeke umuntu ayikhumbule lonto ngoba lo kaparipe papa ngeke uyithola indawo ngoba manje umuntu uzobe ingekho into emdonsele ukuthi ezezwe lo kaparipe uzohlala emqondweni wakhe kufanele adonswe ingoma and then ebesezozwa lento ezohlala emqondweni wakhe azothi mangabe ejabulile egcine seyikhulumile kodwa engazi ukuthi uyikhulume kanjani so leza insizwa ke zazidle ngalokho yabo ngoba mawutarajiwe laphana na kanjani umntalapho wakhona wawuzohlala emqondweni yabantu ngoba wawusukuhamba nengoma enkulu manje umntalapho isikhathi esiningi ihamba nengoma encane ngakho yabo so umuntu ngisho ngathi uyatalapha akulula ukuthi abantu beyibambe lonto ihlala emqondweni yabo ngoba ayikho into emdonsile ukuthi azegcine manje uqhamuke nje uyihambela wodwa uyabo no kuyezwakala uyichaza kahle impela futhi mangithi ngiyakhumbula yabo nje yona lengoma yakho enokhapha ripe papa ithi fika kukhapha ripe papa ivele isihambile inkinga yami enkulu ke mina ngizwe bethi abantu abasuke bengishalenjile mase behluleka ukubhekana nami ebesethi umuntu ayi umgube ngeke ngikwazi ukutarabhana naye ngoba unamawala yabo cha usuke sabaje ukukhuluma iqiniso yabo anginawo amawala mina ngisuke ngitalapha ngiphethe nengoma enkulu yaphezulu so vele mangikutalabhile wena uzozwa ngathi nginamawala ngoba uzozwa izinto engiyishoyo abantu mabekubona beyikhumbula
begcina mhlambe sebekubingelela ngazo ubusuthi wena ingoba mina ngakuhlambalaza kanti cha mina ngikuhlambalazanga mina ngasho lento ihamba nengoma enkulu umuntu waqala wezwa ingoma wachazwa yiyo kwase kuba khona ke izinto ke ayizwayo engiyishoyo wese ibamba ngomqondo mayakubona vele uzomfikela emqondweni ukuthi ekabe le ngoma kaMgube ethi wakhe wathi yabo mhlawumbe uthothi akaqonde ekuchulu za wena kodwa manje yena uyakhumbula ukuthi eish kambe le ngoma kaMgube ngeze ube yayibheke la kuyenzeka uma umuntu ucabanga uzophimisele unganakanga kodwa ukuthi usuyaphimisela uzothinike wena uzothi hayi uMgube namawala khona manje angisakwazi ukuhamba ngikhululekelela ngihamba khona abantu babe ngibona basho lento yasho uMgube ngenxa yamawala kaMgube kanti cha kwakungewona amawala zakha legazini impela kwezwela no uqinisile lenkulumo ayishoyo ifakazele lebo uqeda kuyisho ukuthi umtalabho akusinto oyithandayo kodwa mase kuzeke kwafika isikhathi ngicabanga ukuthi ushiso ukuthi uyazazi ukuthi ngempela nami ngiyayivumela le abantu abathi uMgube unesandla esiqinile unesandla esiqinile ngempela mase ke umtalabho uMgube sandla sakho siqinile namanje ngifuna ukunihlukanisela asiqinile emtalabhweni kodwa mina mangabe ngizokudalapha angeke ngingafuni ukudalapha ngengoma engezomukeleka ngoba make kwangamukeleka ingoma nomtalabho wami awuzomukeleka ufuna ngiqale ngiqinise ngomeni manje ngizofaka umtalabho vele ke kuwe kuzofika sekwamawala ngoba ingoma izobe vele nayo iqinile strong and then umtalabho mosufika uhamba nengoma and then umuntu uyethike izinto ezithile ngomeni mangabe eyithandile uyabo egcine sebambe lezo zinto ke lezo yabo bese kuba ngazuthi amawala kahle hle akuona amawala angazi ukuthi uwenza kanjani ngenkulumo ngoba mhlawumbe kube ngithuka inhlamba mangidalapha ngabe ngiyavuma ukuthi ayi ngikhuluma ngize ngiqinise kusho ukuthi kusuke sekwamawala uyabo so mangabe ngingezuthuka inhlamba ngizokuchwephesha nje nawe ngendlela nawe ungichwephesha ngayo ngikutokotele nje kahle akuona amawala lawo kahle kodwa ke kuyakuzwakala ngathi amawala ngoba kusuke bese kuyakhela yabona kukhona indawo engifuna ukudlula kuyona la eMgube uMgube njengoba nje sikhulele kuyena thina silandela uMaskandi manje saze sakhula saze sesinenhlanhla yokuhlala noMgube kanje uMgube etalabha enjalo kodwa ikhona into enhle ehleli iqashelwa abalandeli bamaskandi ngomgube ifuthi sibaningi siyavumelana uzongivumela nje nombukele esekhaya umgube kukaningi la eziveza khona ukuthi umtalabho ngempela kumgube kusuke kuyingoma ziningi izimpawu esinazo nesingayikhuluma ngomgube ukuthi umgube unenhliziyo enhle kangakanani baningi mgube abantu oboke utalabhane nabo nokutalabhane nabo kodwa ziningi futhi izimpawu eziyazikhombisa ukuthi umgube akanayo inhliziyo embi singakafiki nje odabeni lwemvubu eyagcina ingasebenzanga futhi okusawo yilo uphawu kanye nokwamukela uxolo kumuntu okwakufanele athole imvubu kumgube ziningi izinto esingayibala ngoba ngisho ondidane indidane yathi iqeda kudlula ngicabanga ukuthi enye yama hit song ngicela yangoma wayikhipha ngendidane enye yama hit song sikuyeke nje ukuthi kodwa indlela eyenziwe ngayo uphawu lokuthi ngempela umgube sasingalwe nendidane cha futhi sasingazondani yazi ngeke ukholwe ukuthi indidane ngangingayishalenjanga mina ngomntalapho kodwa iyona eyashalenja mina futhi iyayibeka izathu zokuthi why ingishalenja ngayinqaba mina lo challenge leyo uyazi yangidalapha ngenkani ukuthi ke manje uyathanda uthanda so ke ngicabanga ukuthi umuntu olumfana nje owakhula waqhathwa nasephashini mangabe ingwele ziqhatha or mhlambe umfana omunye ekubiza ethi akesizwe la uthi hayi ndoda angikulungele namhlanje ukuthi ngingasonta kulolo sonto ongisondesa kini so mangabe eqonda lo mfana lo ethi hayi
anginendaba mina nalokho nje base ngikubizile nje wena kufanele uze la ngikubiza khona makunenjalo uvuma ukuthi uyangisaba noma engakuvumisi nje vele kahle mawusaba ihlazo noma ngakuthiwa uyamsaba kodwa mangabe usaba ihlazo uyayinikela ukuthi hayi ngoba useyangishaya hayi akavela ngibulale kubukubukisa senongikhipha phansi kwakhe kodwa ke mangabe ungathisabi ihlazo uthi nyawo zami ngimelethe so ke mina ngumuntu ke mina owakhula eqhathwa kakhulu so indidane yathi mayingi-challenge ngangavuma mina ukuthi ngithathe le challenge ngi-challenge akiyo ngezathu ezithile ngoba ngase ngike ngadalabhana nomgqumeni ngaphambilini so neNdidane nayo yadalabhana nomgqumeni so yethu sadalabhana nomgqumeni yabo so medlula umgqumeni emhlabeni ngayithola senginengcindezi ukuthi ngiyazazi mina umgqumeni bengingamzondi bengimthanda kakhulu ngithanda nomculo wakhe uthandwa nakithi umculo kaMgqumeni esedlulile emhlabeni ngeze ukudabuka okukhulu kakhulu ngayithola ngiphoqeleka ukuthi ngeke umgqumeni ayobe kwendlini yakhe yokugcina ngingabibikho ngendlela engidabukeka ngakhona kodwa manje sengibhekene ne-challenge alaba abantu ababalandeli bomculo kaMaskandi abangenalo ulwazi ukuthi njengoba besidalabhana nje nomgqumeni singancengani kuhamba kuphelephi bekuyinto yangempela yini noma bekuyinto nje ebesisenzela yona thina ngezathu ezithile so ngayithola sengibhekene nalo challenge kodwa ngoba ngiyinsizwa futhi nginakho ukuzethemba ukuthi phela akekho umuntu ongaba nesibindi sokuvela nje azongiqonda nje esidlangalaleni azothi wona wawuthini kumgqumeni yabo so ngathatha imondo yami ngihamba ngaye enquthu ngamngcwabeni kaMgqumeni ngathi ngizobhekana nalowo muntu ozoba nesibindi sokungiqonda athi ufunani wena la wawuthini kumgqumeni masikhona isizathu amene mangabe likhona ithuba ngizokwazi ukumchazela ukuthi hayi lokho engangikusho kumgqumeni kwakumayelana nani mangabe mhlambe enganginikanga lelo thuba lelo efike mhlambe ngendlela ukuthi ithuba lisekho kusho ukuthi ngizobhekana naleso simo leso azobe efika naso yabo ngahamba ngaye emngcwabeni kodwa ngathatha isinqumo sokuthi ayi lento ngoba kuhambe uNkulunkulu abuye asehlukanise athathe omunye ashiye omunye angisayifuna empilweni nami ngeke ngisayenza yabo so ke eseyabela umgqumeni nangu ugcwense ngishale kanje ngathi ngithi ngiyabaleka ngalezo zathu ngathothi ugcwense uyifaka zonke yabo akusabaleke ngathi mina ayike ngoba manje thina asazi ukuthi yini ekwenze wa decide ukuthi hayi ngeke ngisawudlala lo mdlalo yebo mangabe ugcwense ezifaka zonke uthula sizobona hayi ukuthi ihlehla nentelezi le ndoda wayifaka okokuqala ngathula wayiphinda ngathula okwesithathu ngangabe ngisathula wathi kulate ngathi kulate ngabe sengiyifakela ukuthi vele una 2 years eyifaka mina ngithula ukhipha isigwebo sika 2 years manje so ke ngayifaka kabili kathathu washintsha yena wathi hayi uyambona lo ngisho no ngiyamdelete washo ukuthi sekulethe ngathi namanje hayi fakile baba ayazikhipha so yini ingoba ke mfethu nami ngase ngigadlela ukuthi kahle lo dedi bengubongile yabo futhi kodwa ngashawa khona ngithi cha angifuni ukulwa so manje sengilwela ukuthi azi naye ngelila ukuthi umuntu mangabethi ethi hayi bo akwamiyeka ngoba mengamiyeki kuyakwenzeka ukuthi ayithintele inkinga nokuthi lo dedi wawucele nje wawuvika nje ayi ngoba wawumnqena cha hayi ngoba ngangimnqena nganginezathu kodwa manje ngoba noma ngimbekela mina ezathu yena akayithathe njengezathu eziphilayo yena uyithatha njengezathu zokumsarenda ukuthi hayi kushuthi mina kahle hle ishayisho njoba yethi nje ngicashe ngesithupha ngivele ngingenaso wesho yona inkulumo mina ngangimbekela yona ukuthi wendoda lento ofuna ukungenzisa yona angifuni ukuyenza ngezathu esona so ugcwense kwakuyiclowna ke leyana so yena wayitshela ukuthi mhlambe kufanele ukuthi nje ngicashe ngale kweboard wese sebenzisa ukuthi ngoba uyazi ukuthi anginasithupha ke akathi ngiyakubona wena ucashe ngesithupha uvela ungenaso yabo wayifaka zonke ke kimi hayi nami ngathi hayi ake ngisuke kulesi sithupha athi ngicashe ngaso ngoba vele anginaso ake ngiphumele obala sivele ekhaya
ya Mgube enye into engayibuka ngawe le ukuthi u strong kangakanani. Kunezinto esiyayisithi mengabe sinilalele umtalabhana. Yeah. Sithi masizizwa sibe nento ethi okay. Yebo. Khona izinto esithi masilalela ubone ukuthi bengeke ngisho le. Yebo. Uyabo ungangihleka ngokuthi uyakhumbula yini ngikunikeza ulift siye endaweni ethile ibank balance yakho kade yayithi uyabo into edlulayo le. Futhi into engena siqiniseko. Futhi into engingakuhleka ukuthi kodwa nawe imali awuyenzeni. Futhi into engena siqiniseko leyo. Yabo ngeke mangabe umbangi wami ethi wabona ibank account yami ethi 00 mawuphile emqondweni ubusona ukholwa lokho ngoba vele lo muntu siyatarabhana sithelana ngamasaladi kahle hle siyangcolisana. Yebo. Yabo. Kodwa mangabe ngempela uzothi ngicashe ngesithupha ngivele ngingenazo vele anginazo yabo sekungenzeka mangabe ngumuntu ongawuqondi kahle umtalabho lonto ngiyithathe personal yabo ngoba manje into vele engiyiyona yabo ngiyengizwe abanye abantu abangayiqondi kahle into yomtalabho bethi omgube babehlekisa ngocwenza mhlambe esegula. Mina kodwa ngisikhumbule mina ngidalapho uconza ngokugula kwakhe ngoba ngangazi ukuthi ngingalala ngiphila namhlanje kusekusasa sengigula yabo ngiya understand ake kodwa mhlambe bona babeshisa ukuthi sasuke satalabhana ngisho segula yabo mhlambe ngesingabo kwakufanele ngimiyeke mina ngidalabhedwa ngoba useyagula yabo mhlambe ke ukumtalabha wami esegula noma ngangabi mina personal empilweni yakhe yabo kodwa kibo mhlambe kwakubazwisa ubhlungu ukuthi hayi umgube usengaze qinisa amagama kanje eqhaweni noma lingasaphilile kodwa angikhumbuli angikusho kabi lokho ngikusho kahle umuntu owatalajwa la ngento ayiyona imina ngoba indidane yakubeka ukuthi ngicashe ngesithupha ngivele ngingenaso ngivele ngingenaso kodwa mina ngizange ngithi othi ngibuyisele ngizwe nje abantu bethi ngangihlekisa ngayo vele ngeke ngiphike ngangihlekisa mhlambe ngayo ngezinto ezithile ngangizisho kodwa ezayingekho mayelana nokugula kwayo njengoba naye ayizisho izinto ezithile zokuhlekisa ngami nje wasasidalabhana vele amantalabhana nomunye usuke ehlekisa ngomunye nomunye usuke ehlekisa ngomunye iwona umtalabho loyo ngikuncoma la ekuthenini asho lokho akusho enaso isici naye kodwa wathi hayi angizusi lokho nje ngicabanga ukuthi laphana hayi uthi wesho ngoba engizonda mina nale ndoda sasingazondani ngempela futhi sasihlangana sihlekane yona imtalapho yazi avuma ukuthi hayi wayifaka ndoda kodwa ngizokuthola yazi nami futhi mangabe ebuyile masihlangana ngisho ukuthi hayi ndoda ungitholile kodwa ungangikhohlwa ngiyeza yabo so lo muntu sasingaxabene ingakho ngingazange mina ngiyithathe personal into ukuthi wathi ngicashe ngesithupha ngivele ngenaso ngamthatha ngokuthi ugeje isoka ngoba phela noma isoko ngasazi kangakanani kodwa kuyenzeka sikuphunyula kwesinye isikhathi uyabona so lokhu ukuthatha ngicashe ngesithupha inkulumo ejwayelekile ukuthi umuntu ukuthiwe ucashe ngesithupha mhlambe nokwami umuntu iheqa ukuthi kambe ngempela mina lesithupha kade ngicashe ngaso vela anginaso kodwa futhi waphinde wakhumbula futhi ukuthi anginaso so ingakho ke ngithi hayi washa washo wakhuluma eziphikisa kodwa ucashe ngaso wakhumbula futhi kodwa futhi awunaso yabo so kwakungeyona into engangamzondela yona wageja nje isoka kancane kwakumngani wami lwana sasidlalela singcokolela masihlangana sasihlekana ngisho indlela yokugqoka yabo umuntu engacabanga ukuthi ngiyamtalapha mangithi hey wona ngizokubamba namakhethenisi into engangisho noma sihlangana le uthi wakhothula amakhethenisi mngani wami ziphi impahla yabona akuyona futhi into ayisixabanisa yabona yabo so nje abantu into yomtalapho kumele beyiqonde ukuthi akusikhona ukuthi iyona into engasenza sibabacula abadumile into engasenza sibabacula abadumile ingoma enomqondo eyakhayo enomlayezo elaleleka kamnandi esheshe ingene endlebeni zabantu ngoba kukhona abantu abadumile namhlanje bangakaze betalabhane namuntu kodwa badumile so kungani bedumile ingoba ingoma iyakwazi ukudumisa yabo umtalapho
yes umuntu engakholelwa kuyoma ngabe ezothatha lezi zinto ezazenzeka kudala kuthina nomgqumeni nogcwenza nobhekumuzi nothokozana langa asebenzise zona bese umtalabho uwenza ukuthi udume kodwa cha into ewenza ukuthi udume ingoma futhi abafowethu laba bafika manje kube ngiyazenzela ngabe bayayiyeka into yomtalabho ngoba isahlulelwa isikhathi mabethi bayatalabhana bagcina sebeyizitha zangempela thina sikaze saba izitha thina zangempela besukela kule nto yomtalabho besukela kule nto yomtalabho ugcina usubona manje ukuthi labantu mabengahlangane ebumnyameni sebengenzani iselo sengubo yabo kodwa kade beqale bethi bayakhulisana bayatalabhana so abasenazo inhliziyo ezikwazi ukubekezela njengezethu ngoba nokuqhatheka bona abaqhathekanga njengathi thina into eyayisenza ukuthi siqonde le nto le siphile nayo singabi nankinga noma sihlangana kube mnandi ngisho ngakhipha iCD namhlanje ungidalaphe sihlangane next week ngingabi nankinga nawe sihlale etafuleni sixoxe ngikubuza ukuthi wena usho kubani ukuthi uthi wena ngisho kuwe nami ngiyaye estudio ngizokudelisa ngiyodweba so kwakwenza ukuthi siyazi thina ukuthi emsizweni kwenzakalani hayi ngoba sesabani insizwa isabani ziyahloniphana kodwa manje lezi zamanje eseyicula manje iningi lazo ayiqhathekile so umuntu sekulula uthatha into encane ayenza into enkulu egcine esenesitha sangempela la emculweni athi sibanibani angimfuni lokwangempela hayi ukuthi siyadalabhana ngoba inkinga ila ekutheni abafowethu ayi balova la eqhathekile balova kakhulu la eqhathekeni phela akusikhonto sokufunda ukulwa nje kuphela ziningi izinto ezifundayo ngisho kwakho umuzi uyakufunda ngokuqhathwa ukuthi umuzi wakhiwa kanjani nabo akusikhona phela ukuthi ingqwele zayivele zisibhukude nje ukuthi yena nanazi into ukushaya nani yabo kuningi esasikufunda kezo zisifundisa zendala kunathi nazo efunde kwabadala kunazo kuningi thina sikwaziyo abafowethu laba sebedumile njengamanje abangakwazi mfoka Mgube awusuka madoda ubhlebe ntombi akusho ukuthi mayingayiphethe kahle ngoba iguqwe emgaqweni njengethayile emoto zihamba khona indawo engiyithanda yethi yebuyasihlepha uma sihleba izinja zakwaNkabinde kuphinde kube khona lezi lapha kuyigeza la kwaMgube la ngo2013 la uthi khona gijima uyosho kwamaphumulo ukuthi uAlu sengishaya ngetshe ekhanda ngifuna ukukhumbuza umbukeli ke lapho ekhaya ukuthi awusubscribe lapho kwiMaskandi talk show ukwenzela ukuthi nangokuzayo masiphethe linye iqhawe elifana noMgube kube lula nje ukuthi ube kanye nathi ngifuna ke ukudedela ithuba la ngoba masikhuluma nomuntu njengomGube akufanele sibe nomona akufanele kube indaba yami ukuthi ngixoxa noMgube kodwa bakhona abantu abakwamanye ama platform kuma social media abanemibuzo abafisa ukuyiphonsa ukuthi khona abafuna ukwazi khona abafisa ukuzwa kuMgube so ngizodedela lelo thuba njengamanje ukuthi sizwe imibuzo kubantu ko Facebook kuphi ukuthi bafisa ukuzwana bafisa ukwazini ngoMgube before udedela nje lelo thuba uyabona nkonzi lapho mangithi gijima uyobikela abangakezwe ukuthi uAlu sengishaya nje ekhanda umuntu mhlambe ngacabanga ukuthi njengoba bethi nginamawala nje angeke ngithathe ngishije ngishaya ngalo umuntu ekhanda cha ngingakhulumi ngetshe la ngempela kodwa ngangisuke ngikhuluma ngawo umntalapho wamase ngikutalabhe kahle wawudunyelwa ekhanda yabo kube ngazuthi khonto ekushayile la ekhanda yabo umuntu mangabe ezokuzuma ngetshe ungalindele umqondo uyalahleka uyabo so ngangisuke ngikhuluma ngalo nto le ukuthi usungagijima ke mngani wami njengoba sengifakile nje uyotshela nongakeza ukuthi hayi uAlu sengishaya ngetshe ekhanda ngoba ngiyazi ukuthi la ekhona vele umqondo uyaduma ukuthi ngizomqala ngapi yabo so ingakho ngithi kubafowethu abakhona bengangizami angithindwa lapho ngoba umuntu mase ngithinte lapho usuke sengithinte kabi kanti ngizothi mangabe sengifaka zonke kujikizwe lonke lithi hayi kodwa uMgube besengazethi bese ngazesho lokho yabo uthatha kuyona inhlamba kodwa nje uqina nje kokhakhaya ngoba mawuyingane noma ungaba nentshebe eningi njengoba mina ngingenayo uyohlala uyingane nami ngiyayizala intshebe efana nawe umbekezeli yabo kodwa
mangabe ekhuluma nami njoba nguyisa nje kufuna hlabe ngedolo phansi athi baba nentshebe yakhe leyo athi baba kuukuthi ngoba ngiyamzala so uma uyingane uyohlezi uyingane noma ungazokhulu bengakanani noma ungaba isigora kodwa inkingi izoba la emqondweni kuzokhanda so ungangizami ngento ongeke kuyimele ngoba uzokhala uthole nabaxhasa abazokukhalisa gcina sekungazuthi umgube uwrong kanti angikho wrong yabo kuphume nje sponsor sokukhala ukuthi kuphume nje sponsor nje sokukhala ebenenkinga la umgube exactly ayichase egcine umgube esebukeka kabe sekungazuthi umuntu oxhaphaze ingane emdala yabo kanti kahlehle mawuchukuluzwa ingane umdala kufuna uyishaya impela ingane ngoba izokujwayeza ngezinye yabo kufuna uyishayela ukuthi nenye yazi ukuthi mdala lo muntu akufanele ngidlalele kuyo ngoba makwavuma ukudlala ingane yodwa uzoba yibhola uzokahlelwa izingane zonke kahle kahle uyishaya ngoba uyishaya ukhipha isifundo uyafundisa ngayo njoba ingane nje hlala uzazi ukuthi uyingane ngoba makwayidedela ingane yacocoma ekhanda lakho yakushaya kwezwa nezinye ukuthi kushayele uzoba udikhwayo uzohlala ushawa yena mfowethu kuzempi ukuhleka kulanyulwa sikagcina sishwelelwe ilanga ngifuna ukuthi sicheke lapha ilokhu njana imibuzo evela kubantu lapha go Facebook kuma social networks ukuthi bathini ngomfoka Mgube sinespoki ke sethu la ekhaya ekuyisona sosithatha sisibeke ngahleka ngomahleke ehlathini madoda kunombuzo la ovelile ngoba sisehlathini kanje sebumnyameni uvela epostini khona lapha kuma SAP postweni namhlanje wena mfoka Mgube ekade ubuzwa umazibuko intshebe emhlophe ukuthi ngoba nje sesodabeni ngithi ngufunde lo mbuzo ngoba sodabeni lomtalabho ukuthi kambe kuyabuza ukuthi icici leNdidane kambe lagcina libuyiseliwe noma lagcina ngabuyelanga ngebhadi elikhulu iNdidane yayingenalo icici umuntu wena ecici wakweyimina uphendukezela umbuzo uphendukezela yena kumele athi iNdidane yagcina libuyisile nicici la okay umbuzo wakhe ngeke ngikwazi ukuphendula ngoba akawubuzanga udinga ukulungiswa iNdidane engenalo icici kwakhe lapha okay sizwa kahle ngiphinde ngibuye la ngisehlathini njalo ngisebumnyameni kuno Ntokozo wakwaDlamini obhalile lapha enqoleni kwenye ipost kade postwe uScoopse Dash ukuthi ufuna ukwazi ukuthi njengoba manje sekukhona izinto zabuma online stores kanti ulokhunjane umfoka Mgube ebushela kakhulu ngendaba yokudayisa ama CD ama hard copy ngabe lento yama digital stores iyamsebenzela na kunzima ke ukuyichaza into yama digital stores njengamanje ngoba into efikayo engicabanga ukuthi ababaningi abaculi abangaphumela obala bethi bona iyabasebenzela sebebenefit lokhu nalokhu engingakusho nje ngayo ngathi sisazoyibheka nje siyibone masilokhu siqhubeka nayo ukuthi iyasebenzela noma ayisebenzele lokhu kwama CD njengoba ngiwaphusha ngisazoqhubeka ngiwaphushe ama CD ngoba angikholelwa ekuthenini ngingama ngelinda umnyama ongenafu mangibona ukuthi yangisebenzela lento mhlambe ngaphe kwalokho ebengikwenza mina ukuyiphushela ama CD mhlambe ke ngobe sengidecide ukuthi ngenze njani kusuka ngaleso sikhathi kodwa okwamanje ngisazoyibheka lento yama digital stores ngoba nami wami umculo uyafakwa khona uthengise njengeminye kuma digital kodwa ke nama CD ngisazoba nawo okay and then bese kuba khona obuzwe uPhilani wakamthiyane njoba kade uchaza ukuthi uke wasebenza nabanye abantu before ukwazi ukuthi uadjust nesikhathi ukuthi abantu ekade belalela umculo ngalesa sikhathi bathatha ama pension baye emakhaya uPhilani wakamthiyane ubuza ukuthi singakubona yini futhi ukuthi uphinde usebenze nawe ucela zimnike impela kungenzeka ama ngabe kuyinto mhlambe yena ucela zimnika asangayithanda ukuthi yenzeke ngoba nokunqamuka kwayo yayinganqanyulwanga yimi yayinqanyulwa yena so ke mfowethu ngisho intombi makade uthandana nayo
umuntu usohlukene naye umuntu ongakubuza umbuzo othi kusangenzeka sikubona usuthandana nosibani futhi akulona uthi ube nempendulo yalowo mbuzo ngoba kulele kuyo intombi makuthi yona yakwalo ukuthi isafuna nje niphinde niqalele phansi futhi nithandane hayi sizwa kahle hayi cha hayi iqondile impendulo futhi hayi ayidinga koniwe bese kuzoba khona ubongizwa kaJama ngiyayithatha lenkabi ihlale imbuzo yayo ivele iqonde ngqo epointini imthathi imbuzo ayiphosile kwicomment yakhe khona lapha enqoleni zabathandi bakaMaskandi ubuza ukuthi umbuzo oqala uthi 1 yini eyanhlukanisa noBhekzini usho uBheki umfoka Mshengu and then 2 ngabe uyazibona yini ukuthi uye kumtalapho uyishayela ingoma kuphela ngoba kule ndima hayi usumdala akusakulungele lokho okwesithathu useyasho ukuthi hayike ucela ukuthi umchaze ukuthi mhlambe mangaka ama-album usuwakhiphile sewonke ulokwafika nje endimeni nomculo cha mfowethu uyabona ngisho umuntu mesezele kakhulu ugcine ngasazazi ingane zakhe zonke especially makukhona ngeshaya izala ngaphandle omama bahlukene ngeke kufuna ukuthi lo mombuza lo mbuzo umniki usuku acabanga siseka akuphendule ngakusasa okay I know so maningi kakhulu ama-album esenginawo ngoba ama-SAP ewodwa nje ngicabanga ukuthi njengoba ngaqala ngo-2001 ukukhipha ama-album mhlambe ngeqo onyaka owodwa so nginesiqiniseko sokuthi ahlangene u20 kanti igeza ngaqala ukulenza ngo2007 njengamanje siku2022 ngiyacabanga ukuthi angaphezulu ka10 lo ma-album lawo kube khona i-1011 omaqondane engayiqala ngo2004 engicabanga ukuthi nayo makuthi mhlawumbe kwakwenzeka eqonyaka mhlawumbe ungamunye noma ube mbili so ngicabanga ukuthi lo ma-album lawo mhlawumbe ngafika ko17 18 so nje ukusho nje ngikuhlanganisa konke ngingasho ukuthi ama-album ami more than 50 hayi cha sekusetshenziswe okugcina ke lo sudonsa khona futhi laphana enqoleni zabathandi bakaMaskandi uthi noma eminye ke ngimrobhile ngiphendula nje owodwa kune eminye imibuzo ethopheka imshengo ngahlukanelana nabo nabo futhi yilowo bese kuzoba ukuthi ungazibona uyeka yini umtalapho angiqale kuloko abheke imshengo ukuhlukana kwami noBheki Mshengu naye futhi omunye okwaba sesinqumeni sakhe ukuthi usefisa ukuthi sihlukane noma engasibekanga etafuleni kodwa ngizophinda futhi ngilinganise ngentombi enye futhi intombi mawuthandana nayo kuyenzeka mangabe sifuna ukukwala ingasho ukuthi asihlukane kodwa uyibone nje ngezenzo ukuthi akukuhle kulolu uthando uyabo engicabanga ukuthi mhlambe uBheki Mshengu washawa nje ukuthi athi Mgube ngoba nami sengumuntu osene-CD elibizwa ngoBheki Mshengu ngicela ukuthi mhlambe ngikudedele nami ngizokwazi ukuba nesikhathi sokufocusa kahle egameni lami njengoBheki Mshengu akakushongo lokho kodwa ngabe sengiyibonela ngoba yayingekho into engangayibiza ngokuthi isikhinde phakathi kwethu sasingenanxa noma ke kwaphinde zaba khona izinkulumo ezaba khona ezayiqhamuka ngabafana ababegida ngaleso sikhathi ngoba kunalabantu ekuthiwa ayindatheli ukuthi mase kwenzeka into mhlambe bingalindelekile bese besijoje ngemibuzo yabo so ke bathi mabe thola impendulo kimi ezingabagculisi ngoba bona babefuna mhlambe into ezosidayisa istory sabo igxibhayo so bathola impendulo kimi ezingabagculisi base ke beya nakubafana ababegida ababehola uBheki Mshengu ngaleso sikhathi engingasho ukuthi uBheki Mshengu waye choreographer ngisho kanjalo noma ngithi waye yigoso ngoba yena ayefundisa iSpan so base begxila ke manje kubafana ababe close kakhulu noBheki Mshengu ukuthi bebephatheke kanjani so kwathola ukuthi khona abafana ke mabesho bona ababengaphathekile kahle yabo base beyibeka ke izathu kuyindatheli yabo so ke into ke eyagcina ke siyenzeka mhlambe
emehlweni kaMshengu mhlambe nabantu abasondelene noMshengu bagcina bona sebecabanga ukuthi mhlambe mina ngisasazele abafana ukuthi abaye emaphepheni boyothi ubheke uMshengu ubebenza ukuthi nokuthi okwakungelona ke iqiniso ngoba ubheke uMshengu wengeyona usayizi womuntu engangasaba ukusho uma ukuthi mhlambe ukhonde engekho right ayenza njengoba ngangemdala kuye yabo ngangakubeka nje ngichaza ukuthi sihlukene so ukuthi ubenza ukuthi nokuthi ebengingakuthandi mina so ngakhetha ukuthi sihlukane so ngangengiqamba manga ngisho into okungeyona ngoba mina ngangingayazi leyo nto leyo nami ngayeshwa manje njengawo wonke umuntu so izwe sengiyibone ephepheni ukuthi hawu sekunomfana othi ubheke imishengo ubenza ukuthi nokuthi oyengakazi futhi nama ngitshela kwaye mangiqala phansi ngiyobabuza ngamunye yabo ukuthi hayi lokho sengikubone ephepheni kuyikho yini kwaye maqhamuka nabanye ethi nami beningasho ngani pho hayi besisaba yabo so kwaba into nje ekanjalo engeke namanje mina ngeze ngiyibize ngesizathu sokuthi iyangihlukanisa nobheke imishengo hayi sizwa kahle ngibuye ngizela endabeni yomtalabho endabeni yomtalabho ngeke ngize ngiqinisekise ukuthi ngeke ngiphinde ngitalabhe umuntu emculweni kaMaskandi ngoba akuyona into engijwayele ukusicelela yona into engeke ngihujwe ngayo ngenkani iyakwehlela yabo iyangehlela kusukela ke kuyilokho ngafika emculweni kaMaskandi akekho uMaskandi engangamchallenge kubo bonke ngatalabhana nabo yabo kodwa ukukhuluma iqiniso angisayithandi ngempela le nto ngoba oqala nje ngiyazazi ukuthi ngimdala kodwa ubudala bami phela abuchazi ukuthi kufanele ngidlala abantu abasha ngoba mina ngimdala uyabona ngoba ngimdala ngenjalo nami nginayo inhliziyo ethi xife yabo so angisayithandi lento yokudala lapha engingaqinisekisa nje ngiyoze ngiyefe ngoba vele umculo ngeke nguyeke ngiyocula ngize ngiyefe noma usudondolozela mangabe nje lisaphuma leli iphimbo lami ngiyothi bafana ngiqhubeni ngewheelchair mfeni ngivele phambi kwemic ngisho yabo idiphi iziguge so ngingathi ke ngiyocula ngize ngiyefe ngingakaze ngashallenge umuntu ngomntalapho lokho engaqinisekisa mangase ngibe nenhlanhla engabibikho futhi kusuka manje ozongishallenge ngomntalapho ngaqinisekisa ukuthi angisawuphinde ngidalaphe umuntu hayi cha sizwa kahle okugcina ke lo mfoka mtshali ngubiza ngisasekhona ebumnyameni ubise kabla zithi inqole laphana uandile lo uSmaxendlamlenze Nkosi ithi asibuza ukuthi iziphi Iziyalo mhlambe umfoka Mgube angayinikeza abaculi abasasebasha abasafika emculweni njengamanje ngoba awusafani naseqaleni Iziyalo engingayinika abaculi abasebasha kusuka manje ngingabayala ngokuthi ukuze into yakho ihlonipheke mayiphila ithole ithuba lokunakwa idume ukuze ibe namandla ukuthi iphilise nomndeni wakho kufuna uqala uyihloniphe uhloniphe nabanye abantu onabe endimeni uhloniphe abanye abantu uhloniphe nabantu abakusizayo ngoba nginesiqiniseko sokuthi ngeke uzodume engekho umuntu osemva kwakho okusizayo abaculi abasha abanenkinga yokuthi ubone ngazuthi nje kwathi yena asibasezi iningi labo abanye beze bethi sifuna ukuphumelela sodwa mhlambe sinenhliziyo ezimbi akunjalo kahle hle esikhathini esiningi yabo okuqala mawuzosiza umculi udinga ibudget yabo mawudinga lo budget leyo udinga ukuthi kube nento zakho oyimisayo engezoqhubeka ukuze ube nale budget yokusiza lo mculi ngenxa mhlambe yokuphokophelela ukuthi ikhono lakhe liziwa abantu ngoba wena usumzweli unalo uyimiseke ke into zakho uyihlanganise lo budget umsiza abaculi ngenxa yokungabi nalo ulwazi wazi ukuthi makwadlala okhozeni wezingoma yakhe idlala okhozeni kwakhulunywa ngayo ku Facebook kwathiwa nemzwile nobani waqonywa intombi mhlambe ezintathu ngosuku kade esishimane engaqonywa umuntu yabo usedumile yena kumele ngabe usehamba ngemonto kumele ngabe usenemali kumele ngabe useqoka kahle kumele ngabe
ngingakubali ukwakha imizi ngoba lokho into abayenza sebethethiswa futhi mhlawumbe bengathethiswa umuntu oyedwa sebethethiswa nje izwe lonke into abasuke beyigade kakhulu nje ukuhamba ngemonto ukuqoka kahle ukuphuza utshwala obubizayo neintombi ezinhle yabo so mangabe engayitholi imali ngalomculo wakhe onosumsize ngawo yabo yokwenza zonke lezi zinto esengiyebalile uzoya emaphepheni na social media usumuntu omubi wena usodla imali yakhe futhi wena kusafanele wenze izinto zakho akusafanele nje ubonakala uthenga imoto ngoba kushuthi ngoba ile imali yakhe akusafanele wondla umndeni wakhe ile imali yakhe akusafanele ayisekho nje impilo yakho kusafanele ime ngoba wena wasiza yena kodwa uze kuwena kade so ilokho engingabaluleka ngakho ukuthi kufanele bazi ukuthi umuntu mayeksiza usuke emisa izinto zakhe wathatha imali yokuqhubha izinto zakhe wasiza wena ngoba ebona lento ayibonayo kuwe kodwa usuke engazakheli yena isingwa usuke akhela wena isingwa mhloniphe lo muntu loyo ngoba ukuthi igama lakho likufakela imali mhlambe ngingayithatha ngisho 5 years ngisho 10 years usalakha nje so mangabe lo muntu elokhemile ethi ngizoyifaka imali kulento yakho mhloniphe lo muntu loyo umsamaria ngempela lo muntu loyo ngoba njengoba efaka le mali ayifaka kuwe nje zimile into zakhe uzele unabantwana mhlawumbe kumele ngabe bafake ema university uyabafundisa kodwa uthatha imali yabantwana bakhe uyifaka entweni yakho yes futhi aka invest lutho kodwa wena ngokujaha ubude uhobhe impilo yabanye abaculi ukuthi obani banani mina nginakho kushuthi usibani bani udla imali yami uzoyilimaza ngoba mayelizwa lelo gama lelo ukuthi wena uthi udla imali yakhe uzothatha icalculator ahlale phansi abale imali yakhe aseyifakile kuwe engabenefit lutho athola ukuthi ningakhulu imali yakhe aseyifakile athi ngiyamiyeka lo mfana kanangqondo dala ehlathini nekhono lakho kade lizokuphilisa kusasa kodwa ngoba usuke wona wajaha ubude walalela nabanye abantu abasemasayidini abangazi ukuthi ukuzuba umculi odumile kudingeka ini nani bethi uyambona lo muntu ngabe ukude kabi wena udla imali yakho besho kuyena umuntu odliwayo okusizayo so ngingabaluleka nje ngalokho ukuthi abagade ukuthi bengazimosheli okukhona ngokungekho siphila nje la emculweni ziningi izinto ezimkhuzuko ezidlulekizo sicimezile kodwa ngoba siyafuna ukuthi siye phambili sadlula kizo yabo mina nje mangakutshela ngowami umculo namanje ngisahuzuka namanje akekho umculi kaMaskandi odumile noma ngingathi akekho ngoba nginaso isiqiniseko kodwa ngithi babili bathathu noma ababaningi abaculi bakaMaskandi abangahlonishwanga njengami endimeni yomculo kaMaskandi yabo mina angihlonishwanga ngalendlela leyo ukuthi kube omunye umuntu ngangagcina sengicabanga ukuthi into engiyenzayo ayiphili ngcono ngiyeke mangizokubalela nje izinga lokudlalwa kwami emsakazweni izinga lokubhalwa ngami emaphepheni izinga mhlambe lokuwiniswa kwami ama award izinga nje lokuhlonishwa ngoba sike sizwe nje kuthiwa usibanibani usehlonishwe ngendondo ethile kwathiwa uyiqhawe mhlambe ngesikhathi esingaka asesenzile emculweni or mhlambe ngeinto ezithile aseyashivile mina kimi izinto engakaze ifika zonke lezo kimi yabo kodwa ngoba ngiyakholelwa into enengiyenzayo ngiyakholelwa futhi kubantu abathi into yami iyaphila futhi nami ngiyabona ngikwazi ukondla umndeni wami ngento engiyenzayo ngiyabona izinto ezithile engangingacabanga ukuthi ngoba nazo empilweni ngiba nazo into engiyenzayo kuyangikhuthaza lokho angisabheki ukuthi obani bona bahlonishwa banikwa ama award obani bona babizwa ngama best Maskandi obani bona banikwa ama song of the year obani bona ingoma zabo ziyanominatwa zifake ku line up yokunqamula unyaka nabafika emva kwami ngilapho yabo angikubheki lokho ngoba ngikholelwa ekuthenini uNkulunkulu ngeke asinike okufanayo sonke yabo as long ngisakwazi nami ukuphilisa umndeni wami ngalomculo wami ukuthi abantu kumele ngabe bayawuhlonipha abawuhloniphi bona abakuboni lokho kodwa mina ngiyakubona ngoba
ngiyakwazi ukondla umndeni wami, ngiyakwazi ukwenza izinto zakithi, ngiyakwazi ukwakha umuzi wakithi ube lento mhlambe engangicabanga ukuthi ungaba yiyona ngelinye ilanga ngawo lo mculo. So lokho kuyangisebenzela kakhulu ukuthi ngingabheki abanye abaculi ukuthi ba-achievani, mina ngi-achieve ini. So nabaculi abasha abangabheki impilo zabanye abantu ukuthi usibani ugqoka i-abeta, usibani mina ngigqoka ophaca abashibhile baka 20 rand. Siyofika isikhathi sokuthi naye akwazi uafforda lezo zinto lezo. Yonke into esiyiyona asivelanga sayiyona nje ukuphazima kweso. Sithatha iminyaka ngeminyaka sifisa impilo eyayiphilwa abanye abaculi ababedumile ngekhathi nina nisafika sisafika yabo esasingakwazi ukuyiphila ngaleso sikhathi sisafika thina kwakusaduma ukuthi mawumculi odumile mawungenayo iCresida kwakusaduma amaCresida uma ungenayo iCresida futhi usenza kancane wenza kancane kakhulu futhi abantu ababesisiza ngaleso sikhathi kufanele sixabane nabo sibademand ukuthi abasithengele amaCresida kweza zilokhu ingena imoto kodwa kukhona le moto efike yaba yisoka kakhulu efoshoni engicabanga ukuthi iyona le eyenza ukuthi abaculi abasha begcine benengcindezi kangaka begcine sebelahla kukhona ngokungekho ngoba manje basuke bebuka obani nobani abahamba ngamafoshoni kanti usebuka ngendlela errong yena akakafiki ukuthi useyadlala emsakazweni sekukhona abantu abamaziyo abantu babembona bethi sicela ukushutha nawe lokho akuchaza ukuthi usesesingene ukuthi usengahamba ngefoshona njengoba istatement sefoshona siqala ku 14,000 esiya ku 16,000 makuthiwa ukhokha istatement sefoshona ngenyanga so lonto lo into eaffordwa abantu asebesebenzile ngempela ngoba esikhathini samanje sekukhona nabaculi engingazi noma banenhlanhla enkulu noma banamabresa wabanani angazi so mawuzophika nempilo yomuntu ongayazi ukuthi impilo yakho iphila kanjani uzoba nenkinga ngoba abantu banezindlela zabo manje abaphila ngazo la empilweni abanye banamablessa abanye bahlanganisa ngendlela abahlanganisa ngayo mangithi iblessa ke aqala kwazi ukuthi iblessa umuntu odizela isilo ngimdizela ngibiza ngebless sekuyenzeka abaculi abanenhlanhla bebe nabo mhlamba abantu abaphumelela abanento zabo abathi hayi mina mfana ngendlela ongisholo kahle ngakhona hayi ngakunikeza nako ngakuthengela naye ifoshoni uhambe ngayo nje abantu bekubona yabo so umuntu mangabe ebe nalo nhlanhla leyo akwazi wena ukuthi ubusuthi wena uzoxabana nomuntu okusizayo ngoba uzwile ukuthi usibani uthengelwe ifoshoni uyabona ngoba awumana umuntu omthengela ifoshoni ukuthi ubecaphuna entweni engakanani yena mhlambe mina ngikusiza ngento yokugcina kodwa manje usucabanga ukungidemand ifoshoni mina ngoba nomngani wakho usibani umphathi wakho umthengele ifoshoni uyabona uzozilimaza wena ibaluleka nje ngalokho sihleli nomfokandi ndukuzempi la indaba izala indaba hayi sekhuleke kakhulu phela yabona ukuthi hayi iyamshisa lento ngaphakathi kodwa hayi kulungile mfokamtshali angiyibuyisele ekhanyeni intambo mina hayi sengi right ngapha ubumnyameni ngicela sibuye esipokini ngicela sibuye ehlathini kahle ngokwesikhathi kufanele ngabe sesiyaphetha kodwa indlela bengabe sine interview la ilawulwa ukungako nebanga lomuntu manje umgube uhlobo lomuntu ongalula ukuthi ukwazi ukuthi nje qaphu kube seniqedile ngoba ke khona into engingafuni ukuvala la singadlulanga kuyona cabanga ukuthi nje ezimbili ezintathu kade sisakhuluma nje ngodaba lobheka imshengu kanye nabo cela zeminingi bengifuna ukubheka la Mgube uke wakhona ingoma ezivela ngakubona ozwayo ukuthi izibheke kuMgube ngizophinde ngifanekise nanje ngokulanga Thokozani Langa Thokozani Langa naye uke waba umalume umbavu komunye umpemi nginento ke ethi nina muno muni ngathi ninomuno omubi enibakhomba ngawo ngoba njengoba nibadala nje nimkantshubo uzongifakazela ukuthi bagadla lababhemi ngendlela abagadla ngayo kuwe kodwa emva kwaloko angazi ukuthi nina siqalekiso sini uzongifakazela umbukelo sekhaya nomuntu owazi uMaskandi kwase kuthi kubona so ngifuna ukuthola la mfoka Mgube ukuthi kuyini mhlambe kuyisiqalekiso sokugadla kubantu asebemkantshubovu kubantu abasebancane ngoba
emva kwaleyo msebenzi yabo eyayisuke ibhekiswe kini alibanga khona ikusasa kahle hle kangangendlela ekuba yiyo makuthiwa umuntu ugadlile. Ukuphendula nje umbuzo wakho mfokamtshali, ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi lento yokugadla sengiyichaze kaningi ukuthi ihlukene kangakanani. Yabo, mangabe uzogadla kimi singekho ngameli izizathu sokuthi ngabe uyagadla kimi, ugadlela ukuthi ufuna ukufeza inhloso zakho, akulula ukuthi ube nenqubekela phambili ngoba nami mina engigadlwayo ngizongayimukeli kahle lento oyenza kimi. Yabo, sabantu sinjena nje siphila nengilozi ezisigadile. Yabo, so ngicabanga ukuthi ingilozi yami mangabe ingibona ngihlubuka umoya, inesiqiniseko sokuthi lento engihlubula umoya ayikho, angiyazi. Ngempela izongivikela ekuthenini lo muntu ongigadlayo iphinde imnika amandla ukuthi akaqhubeka ngigadle, ngoba mangabe eqhubeka, mangabe ingangivikeli uzoqhubeka angigadle kanti mina ngizubhlungu ngento engingayazi. So sabantu sinjena nje sinengilozi ezisibhekile. Yabona, so ngicabanga ukuthi mhlambe into eyabacindezela ufunza umuntu into angeyona uthi uyiyona noma mhlambe uthi uyenzile utshela abantu. Yabo, mangabe ngizotshela abantu into engazi kahle ukuthi awuyenzile, ngithi umtshalo ukuthi ngibe ngazi kahle, ngisho nembeza wami wazi kahle ukuthi ayikho, kodwa ngoba ngifuna ukuthi ngibatshela abantu lento engekho ukuze nami bezongazi ukuthi ngikhona. Kungenzeka ingilozi yakho ithi nginamanga, into engeke ngize ngiyibone leyo. Yabo, ubuseke ingabe sakunika amandla ukuthi uphinde uqhubeka ngoba wena uhlukumeza, ngoba mina ngihlukumeza wena ngento engekho. Kanti mina ngisekuvikelekile. Mina ngendlela esesinginethe ngakhona la emculweni kaMaskandi, kumele ngabe mhlambe angisekho kwasemhlabeni or mhlambe ke sengaphupha nje ngabe umphuphe ngihamba ngayohlala ekhaya ngalusa inkomo ekababa. Yabo, kodwa ingilozi yami iyakhona ukungivikela futhi iphinde futhi ngihole, especially mangabe uthola ukuthi ayinaso ngempela isizathu sokuthi ngiphathwe kabi. Yabo, nginomlando ke mina engathi mangikulandela wona ugcine mhlawumbe usuthi hayi Mgube uyathakatha, so ngeke ngize ngikulandele lo mlando mude nje. Angifuni futhi ukuwulanda ngoba ungagcina mhlambe sekuna nabantu nje nasezweni nje lonke abangasawuboni kahle ukuthi hayi uthi Mgube ingilozi la khuluma ngayo noma mhlambe khona enye into mhlambe asifihlela yona. Yabo, so angeke ngolande, kodwa nje engikwazi kahle mina mangeke ngaphatheka kabi ngento ngempela okumele ngaba yingiphathi kabi ngoba asikho isizathu. Unayo ummeleli? Nginayo ummeli wengilozi yami engazi ukuthi uzoyilungisa lo nto leyo, kodwa isikhathini esiningi mayeyilungisa akezuyilungisa kahle kulo muntu ongiphathe kabi. Yabo, ngidalewe okushuthi lesenzo asuke sibhekise kuwe sibuyela kuwe. Yebo, lesenzo asuke sibhekise kimi sibuyela kuwe. Mangabe ukuthi ufuna ukungidicelela phansi ukuthi ngifuna kuphele ngo-Ali Mgube, kungenzeka kuphele ngawe. Mangabe mhlawumbe uzibona unikezwe amandla ukuthi sicontrol thina njengabaculi, ubusuthi wena umculo engizoqeda ngaye nje kuqala kunabo bonke uMgube, kungenzeka kuphele ngawe kuqala kungakapheli ngomGube ngoba kushuthi uyimpethu. Yabo, Mgube kungashona ilanga ngibuka ukuthi indaba esesizixoxile ziningi, kodwa futhi ziningi ezisasele ngendlela okuyiyona umbukeli esekhaya uyongixolela ukuthi mhlambe kukhona la singafikanga khona, kodwa ke kuukuthi sinesikhathi sokusebenza esisuke esikale ukuthi sisebenza ukusuka la ukuphela la. Kodwa ke angeke ngizenze ngikudedele Mgube singafikanga udabeni lokuthi uyabona njengamanje
kuzo December isikhathi sokuthi ziyakhipha insizwe ziyadedela inkabi kuphuma ama EP kuphuma ama single kuphuma isibhaxo ziningi izigameko bezikhona imicimbi ke yakhona siyazi ukuthi la nithintana khona emicimbini uzwa nje sekuthiwa indlela owupake ngayo njani so lapho ke la kufanele sibeke umbukeli esekhaya esithombeni sokuthi umgube kukhona yini ezanako ngiza nealbum yakhe zala kaMgube ngibhizi ngayo impela estudio futhi nje sengiye emaphethelweni sengingacishwa ngikutshele ngayo ukuthi inamandla angakanani impela nginesiqiniseko sokuthi ingoma engiza nayo kulo December inhle kakhulu ngiyabathembisa nje abathandi bomculo wami ukuthi bazoneliseka kakhulu kule album engiza nayo yegeza la kaMgube angidalabhike kule game cha njengoba ngishilo ukuthi angiyena umuntu okholelwayo kumntalapho mangidalapha umuntu ngisuke ngiphoqeleke ukuthi ufanele ngimntalaphe ngoba naseyangidalapha mhlambe ngisuke ngicheleza nje umuntu osuke ngubona uza kabe ehlweni ngocheleza uphebeze nje ya so angidalaphi ngiphethe nje ingoma eclean enhle yegeza la kaMgube ngizobathulela isihloko mangabe sengiqedile complete ngahlala phansi ngalalela kahle imlayezo yengoma zami bese ke ngibethulela isihloko sealbum yegeza la kaMgube cha ikhona impela iphekiwe futhi sivuthiwe ngibathembisa umsebenzi omhle kakhulu igeza la kaMgube nokuyilona ojwayele uqinisa kakhulu isandla angazi ke kona ke asilaleli ngokufana yebo kodwa nje kuyigeza la kaMgube ila ngazi khona ukuthi ke ayike ualo usuke ebhola lapho usuke ebulala impela ayikhaya iqiniso lelo ngoba phela igeza la kaMgube kahle hle lu ali aliyona iqembu alona ama SAP so nami kula ngisuke ngikhombisa khona ukuthi ali kahle hle ngazonzana emculweni yabo so kufanele vele mangifika uyigeza la kaMgube ngikhombisa amandla ami so ngiyabathembisa abantu ngwakhombisile kakhulu amandla ami bazoneliseka kakhulu ile album ezophuma nakuba sazi emfoka kaMgube ukuthi umuntu okholelwayo ukuthi umculo awufikise ngendlela yakhe kubantu wenza isiqiniseko ukuthi abantu bayothola ngendlela yakhe umculo nokuyinto ethokozisayo ngoba ayikho into emnandi nje ngokuthenga iCD yomuntu uyithenga kuye uzoshuthe nayo leyo nto nje iyodwa iyakhuthaza ngoba khona abantu abaye bathi kithi nalabantu beniyabalandela nje kodwa kuyafana nibaboni nani nibezwa ngendaba njengathi enye ke yezinto engicabanga ukuthi uyiquality yazo ukuthi uyasondela kubantu lento yokuba iceleb ayingenanga ekhanda uloku waba nje uAli Mgube okwenza ukuthi ke abantu bakukhuthalele ngifuna ke ukuthi ungaphumi la ungabanikanga abantu indlela zokuphinde uxhumane nabo ngoba umuntu ofana noMgube uyinyama yabona nje thina mina nje ngihleli nawe nje la ngiyophuma kuthiwe uke wona inhlanhla doda bawuhleli noMgube so abantu bayaye bafise ukuxhumana nokuthola nje uMgube siqu sakhe angazi ke noma unayo indlela yokushiya indlela zokuxhumana noma iziphi cha iCD njengoba izophuma nje ngizosondela kubantu nje bangijwayela ukusondela inkinga ke enkulu umhlaba usukube emkhulu angikhona ngigcina ngingakhonanga ukufika kibo bonke abantu so ngizocela ukuthi abantu ingoma zami abanye beyithole online izobe itholakala nje kuwo wonke ama platform nje online izobe itholakala ingoma zami ngizobahambela ke abasemakhaya esikhathini esiningi ngendlela engijwayele ukwenza ngakhona noma ke abantu phela behlukene phakathi abanye mangabe sihamba siya kubantu babone ngazi ukuthi senziwa ungadomi kahle uyabona mhlambe sisuke angazi kodwa nje engakucacisa cha akusekhona ukuthi ingoba mhlawumbe umuntu esuka efuna ukuyosondela kubantu ngoba efuna bembone ukuthi nami ngiboneni ngisekhona akekho umuntu ongangazi ukuthi ngisekhona emculweni kaMaskandi ngisuke ngenzela nje ukuthi abantu bebe nendlela elula mhlambe labo ababe nenhlanhla ukuthi ngihambele ngakibo ukuthi bawuthole kalula umculo wami ngoba ama drop amaningi awasenazo izitolo ezidayisa ama CD kanti lento yokuthenga umculo online sinabantu
mhlambe engathi sebethe ukukhula nabangakhulile izinto asiqonde ngendlela efanayo ngesikhathi esisodwa uyabona kungenzeka mhlambe kube nomuntu oyithola engasakwazanga ukuthola ialbum yami ngenxa yokuthi izitolo azikho emadrobheni angasemakhaya kanti mhlambe nalento yokuthenga online akakayijwayele so ngisuke ngingenzela abantu abafana nalapho ukuthi nabo bengayitholi bevaleleka ngaphandle kunokuphela mangikhiphe ialbum so ilokho kungenza ukuthi ngikhuthalele ukuthi ngiye kubantu kodwa mangabe abantu sebeyijwayele kahle lento yokuthenga online nami ngiyokhipha nje ingoma yami ngihlale phansi ngibhala u4 ngibukela abantu beyithenga online beyithaphuza online yeah kodwa engaqinisekisa ngalendlela engenza ngayo njengoba umculo wami uthengisa online ngiphinde nguse kubantu ngenza ama-sales angcono kabi kunawo bhuti abayitshelayo and ama-sales lawo osuku waphethe ngesandla hayi ukuthi kuthiwa yebo ngoba cha ukuyitshela ngeke ngikwazi ukufika ngadalwa nje angikwazi umuntu nje la ngibona ngeke khona ngiyilonto engisuke ngiyiyona ngazalwa nje nginjalo hayi ukuthi mhlambe ngisuke ngifake or mhlambe ngisuke ngihleka ubala ngoba ngifuna ethenga isidi lami or mhlambe ngisuke ngenzani cha ngidaliwe nje ngumuntu nje okhululekile ngalendlela sidalo nje sami ngiyangibezwe nje abanye bethe umgubu yokubulala umgubu enkosi yami kuba bayazi phela ngimvuye enkosi ngempela ke nje ngumuntu nje oyithandela abantu ukhonza ukuhleka ongena nkinga kodwa ke phela noma ubani ke mase nyatheleke kabuhlungu obhonzi weza ubhlungu uyabonakala phela eshintshe ebusweni hayi manje useza ubhlungu uyabo kodwa nje angiyena umuntu ngempela ongathi mawumbona ukuthi hayi balekani sekukhona umgube ngenzeka buchitheke ebugayiwe cha hayi angiyena umuntu onjalo ngosi yami ngaphandle mawusuka usukeliwe ngoba ngiyayiqinisekisa le ukuthi mawusukeliwe noma ngisukeliwe angithi ngisukelwa nje bese buchitheka ngeke ngibheke ukuthi imistake noma ngisukelwa ngempela uyabona no ngifuna ukulokho ngikuncome njalo mfoka Mgube ukuthi ngempela udumo nobungako bakho awubuthwele ekhanda akufanele ngabe awufinyeleleki ngoba imisebenzi yayikhulumela yebo ngifuna ukukhumbuza ke umbukeli lapha ekhaya ukuthi angakhohlwa ukusubscribe lapho ku channel yethu iMaskandi Talk Show ngaphambi kokuthi ngikudedeleke mfoka Mgube angiboni usawungidedela awudede njengoba kade ngisho ngithi indlela ongangayo ubukhulu bakho lobo benza kunini kodwa uthembisa ukuthi uzongidedela awudedelewe yakazi ukuthi udleni kunento ekufuna siyicheke la njengoba sikhuluma ngokudayiseka komculo ngifuna ukubheka la endabeni yokuqasheka ngoba ngathi anisadli kakhulu ngendaba yokudayisa komculo into seyinkulu kakhulu la kuma festival nakuma show kuzo zonke nje lento ezikhona ukuthi kunjani kuyahamba kuyalokhonja mfowethu engingakusho nje lapho lento yokuqasheka ayikho into engenayo challenge la emculweni kaMaskandi ngoba ngisho ngesikhathi kusathengisa amakhasethi kwakunama challenge akhona wayaphuma amakhasethi kwangena ama CD still bekunama challenge akhona njengamanje umculo uthengisa online kunama challenge nawe lento yokuqashwa futhi ama artist ingcono kakhulu ngoba mhlambe ke umuntu mangabe enenhlanhla ukuqashwa kenzeka mhlawumbe into zakhe isheshe ihlangane fast kodwa akubona bonke abantu abanalo nhlanhla ukuthi beqasheke umcimbi nomcimbi yabo abanye ukuthi qwantu so nje kuya ngokuthi lo nyaka loyo uNkulunkulu ukuhleleleni wena yabo mangabe ekuhlelela ukuthi uzoba nonyaka ongcono lento yokuqashwa kuma festival nasemcimbini iyona ngempela engingasho ukuthi isiyasebenza kakhulu iyasiphilisa njengabaculi bakaMaskandi noma ke kukhona abahleli bemcimbi ogcina usubona ukuthi sebeyayithatha iadvantage nabo yabo yokuthi mhlambe sekuyilona themba lethu leli lokuthi sizophila ngokuqashwa yabo so sibaningi ke sabaculi kufuna sikunderstand lokho yabo ukuthi sibaningi ngeke bes afford sonke uyabo kodwa futhi kuyenzeka ugcina usubona ukuthi lenda ayisekho ngokuthi abas-afford sekukuthatha iadvantage nje ukuthi ngoba vele yona into esithembele kiyo sekufanele ukuthi siphinde futhi sichaphaze ngena kiyo uyabona kusathengisa umculo sathengisa izitolo sasikhala ngama producer
nawe ithatha advantage ukuthi ngoba iyona yazi umsebenzi wakho from ecompany izokutshela lokho efuna ukukutshela khona umukele lokho ezokunikeza khona ngaleso sikhathi ilento esesiyibona ke futhi iyenzela ekuhlelweni kwemicimbi yabo ukuthi sesigcina manje ungasazazi mawumculo ukuthi kahle kahle ubiza malini mawuqashwa yabo kufanele uthathe noma yini ebekwa etafuleni ngoba mangabe uthi awuyithathi izosuswa kuwe inikwe omunye yabo so kushuthi iyasebenza yona kodwa isikhathi esiningi isebenza ngo take it or leave it okuzwisa ubhlungu kuthi nabaculi ngiyakudedela impela ke manje kodwa angifuni uphume ungashiyanga ilokhunjana sino Facebook manje mhlambe abantu la bengakulandela khona kuney'nkundla zokuxhumana kuno Facebook khona ngisho WhatsApp okuimbala khona Instagram yonke nje lento yama social network ngiyazi ukuthi umdala ungaka kodwa awuphume ezintweni ya cha ngikhona lapha ku Facebook ipage lami likhona lapha lithi ngiyacela nje ukuthi abafowethu bengifona kulelo page lelo ngoba futhi ke ngiyabuka nami ukuthi kukhona izinto lokhu iqhamuka sekukhona nokuthi mhlambe ngesinye isikhathi mhlambe singayithola mhlambe sesiqashwana ngawo ama followers lawo so ukungifollow wepage lami ngicabanga ukuthi sengabe sekuyenye indlela yokungisupporta leyo uma ungifollow wepage nami ngoba ngelinye ilanga mhlambe ngizoyithola ngisemcimbini abengeke ngikwazi ukubaki ukuba ungangifollow wanga yabo inamba utholakala kuwe 072 580 6544 072 580 6544 ngiyayazi ke number yami noma ngimdala nginjalo no asibonge sena uthi ngimdala ngiyayazi ukuthi number yami no ayishuthi kwayona indala ule wayibamba ngalesi sikhathi lokhu ngayibamba nje ngayinkonkoshela asibonge kakhulu kumbukeli lapho ekhaya mthandi weMaskandi talk show usubscribe ileke unjalo kade sihleli nomfowethu kuzempi lapha madoda ualo mfowethu Mgube ubuhlebento babsholutho mayingayiphethe kahle ngoba igugela emgaqweni njenge thayile emoto phansi kwamaphumulo endukumahlati isigodi uyangazi nje sungisho wanginceda ngeke ngisasho engingakusho nje bafowethu ngibonga kakhulu kuyithimba lenu elingimemile namhlanje ukuthi ngibe ingxenye yale show ngibonga nje ke nababukeli bayo ngicela ukuthi bekhule kakhulu ishow yethu leso Maskandi sihlale sibavakashele ngiyacabanga ukuthi bayafisa ukwazi ngempilo zethu ngokuhlukahlukana kwethu futhi ngiyacabanga ukuthi akuyena ualo ogcina ukufika la basazofika nabanye abafowethu ngixolise futhi mhlambe kwi-interview yami mhlambe enkulumeni yami makuthi mhlambe kunamagama mhlambe engiwakhulumile ehlakwabi mhlambe kubantu ababalandela bomculo wethu kaMaskandi or mhlambe kwabanye abafowethu ababaculi njengami mhlambe uthothi kunegama mhlambe ngelikhulumile mhlambe umuntu lamthinta kabi bengingezile ngobubi la bengize ngesihle ngiyaxolisa kakhulu akukhoso ukuthi ngenasici nami ngeke kube right konke engingakusho kubantu nami ngumuntu akekho umuntu 100% ngizocela bengixolele kakhulu abafowethu bese ngenxa ke amajongo ngiwacele iliyezi igezela kaMgube bafowethu ngicela ukuthi ijongo nejongo liyitholele album yegezela kaMgube lingayithola online elibe nenhlanhla mhlambe sahlangana emgwaqweni lingimese lithola iCD ngizoba nje wovanzi endaweni eziningi makusanda kuphuma iCD yami mangisanda khipha iCD ngingathanda ukuthi ngiswelakale kubantu ngiphinde futhi ngiwancoma amajongo ageza kulesa sitolo engisebenza kiso bese sakwaCrawl njengoba kuthiwa sihlobo nje bafowethu sinempahla ezinhle kakhulu sizoyikhipha kwaCrawl zasehlobo so amajongo kufanele aphole nje ngoDisemba njengoba sizoyemakhaya nje kodwa aphole emahle egezile eqhakazile siyayiphatha ngempela ingezo lapha kwaCrawl siyabagezisa impela abantu bayaqhakaza bahle kakhulu futhi siyabonga kakhulu ngesupport abasinika yona siyakhula unyaka nonyaka kwaCrawl ngenxa nje yesupport esiyithola kubantu bakithi nje nguali ngithi hayi phambili ngamabhinca phambili ngoba konke sikhona sabaculi bakaMaskandi kungenxa yamabhinca kuma brand esiwapromotayo
asakazeke nje umhlaba wonke abafowethu bageza ngawo nje ingoba thina mabhinca sabizelwa nje kulento yengezo siyayithanda so ngiyabakhuthaza abafowethu ukuthi beqhubeke bengakhathali futhi siyabonga kakhulu ngokuseseka. Umzukulu kaBhekameva, umfowandukuzempi, uAlo umfokaMgube, ubaba kaMbeke, mina nguSlow umfokaMtshalo, umtshalo ongenamoto ukhiqe khaqwa ngena kimi ngene kuye njengamajilo kusumthangala wayigwiliza zasemlazi phansi eJolvet le phezulu kwentaba zaseshuthankungu. Donsa amasakana ami ke manje ngiyaphuma ngiyahamba ngani zakwethu ngethemba lokuthi nangesonto elizayo siyobe sikhona la kwiMaskandi Talk Show. Okwakho nje ukuthi usubscribe ngoba iviki neviki sohlala sikuphathele abanye.